What up, YouTube? It's your boy Minenhle, also known as Minenhle Frank, the man with the master plan ngale kwe-mic bafethu. We're back again lana ngama-reaction videos ngicishe kanjalo. Yeah, it's been a while bafethu, it's been a while. So yeah, don't mind me about my new outfits. This is gonna be my new outfits for my reaction videos ngicishe kanjalo. So yeah, keep on catching on the vibes, abo. Kindly like, subscribe and share layo. So now we're about to react on Joseph Dairy bafethu, couples switching phones for 60 seconds. So get along bafethu, spreading positive vibes and good energy. Peace. So bafethu, yeah, into isanjalo bafethu. Thing is still the same. I don't like intros, so I guess I'm gonna skip this one. You all know Joseph. Nambuga noko Joseph bafethu. Kumntu ngamazi Joseph, so yeah, I guess I'm gonna skip that intro. Yeah. Sibona Babu Nchebe uthi uthini la. Babu Nchebe tinsang Babu Nchebe. Be speaking with the nose because of I had a nose problem. Hi, my sister. How are you? I'm good, thanks. I'm perfect. Hi, brother. Hi, sir. How are you? I'm good, and yourself? I'm perfect. You sharp, right? You are shorter than your shoes. I'm not lying, brother. Look at me, I'm taller than my shoes. We should. When things are very umzulu. So manje indevu bella this are for pastors. Am I lying? Yeah, I like it. My sister, you've never seen this in Java. It's for pastors at church. Like, are you this in another way? Oh, we have shy. I don't mind effort. We have shy. If you have card, we have time to drive. too much. So what's the biggest thing you love in this life? Which one? No, but just for fun, not to every day. You are not an alcoholic. This one is an alcoholic. This one. You are not an alcoholic. Yeah, my sister, what is the average of his capacity? How much does he drink? Every weekend. Everyone. Just for fun, not spend a week up calling the calls us. Just for fun, just for fun. In bed. You drink, my sister. What time I believe every guy has his own taste. Well, none of it can understand but we are poor. Yeah, we are poor. Every guy has his own taste. Well, now I may have my own taste. Just jokes. No. Just jokes. You don't drink, you are not a church girl. I do go out, but I don't drink. What do you do when you're out? Smoke happily. Happily only? So you only go in there to kill your lungs only? No. People are going there to kill their lungs, their liver, their everything. When I go in there just to kill your lungs? I only kill my lungs, I only smoke. But when I go killing the liver. Joseph smokes again. But it's good. I'm right? Lungs and liver are not one thing, right? And you can't live without one, right? Sharp. It's fine, my brother. Maybe. And this overdose. No, that's right. You need to make more kids so that they can share lungs with you. The solution for the lungs or liver or yeah. How long have you guys been dating? 2 years. 2 years. What makes you love her? Is it 2 years? Joseph is about to ruin your relationship. We are 2 years. 2 years. 2 years. Kazi kuzokwenzakalani la mfethu ayiwanda mfethu cause this guy I'm used to watching ama-video akhe kodwa le mfethu bengakayibuki le cause I'm following up
le episode mfethu, episode 287 season 3 bengakabuki. Iwona lo. Yabo. Sibona ukuthi ngimthanga. Bathini. Yes, my sister, ngathi is not easy. Oh, It's not 2 years. no. How long? Months. Mana kanti. Andabona futhi 2 years lo mjizana uqambela why? Uqambelana manga futhi umjiza manga. Manje mfethu icherry mfethu isithi ama-months. Ngathi is not easy. Oh, It's not 2 years. no. How long? Months. 2 months. No, months. Like, probably about my 5 months. No, my brother, why you say 2 years? You? Kade basahlangana nomuntu mazi. Bengilala naye mina yonke le minyaka le futhi bengangithanda. So, how is the relationship started in few months back, my sister? Ish. Ukuthi manje bengakaphenduli yabo nami phela ngathanda ukuthi ngihlazi into la futhi laba mfethu like baqale mfethu benza lento ukuthi like kumele siqale sizwane ukuthi like ngempela lento lesizoyenza ingenzeka yini kuyimanga ngejola yabo. Ya, nalo into right ukuthi ngale yabona uzwisana imizwa lento ukuthi yabo ihambe iphelelayo then yabo uthathe nijolele futhi like njengoba sebenzile Futhi bekejule 1. No. Before, ne? My brother, she's telling you her heart out. She's telling the truth. Oh, She's telling the truth. okay. You say, my sister, when did you started taking him serious 5 months ago? Yeah, last year. Hayi ungalunga. Wena uthathe serious 22 years ago. Ngoba ngithi phela umuntu engizophila naye ngoba ngimthanda. Oh. Oh. Uzikwenza isilima kahle kahle. Into ejwayele mina leyo. Hayi my brother uthi wena ujola we-1 before yena bakadlala nawe manje waqala ukukuthatha serious 5 months ago and she took you serious at the end of the day. We need to win. Umbambe ngesandla, win is a win. Angisho uwinile njani awufuni ukuwina kanti After isikhathi esingaka uzothi ngiwinile. kanti wena bothi uyajola naye yena uthi uthathe 5 months ukukuthatha serious. Umuntu ngimbone nje mina. How? Ngibone nje uyimina. How? Naye ngikuyena. Buza ukuthi So ngimathekeli yaphulina lo kahle kahle. Sonke lesikhathi umuntu bhenga isilima kahle. how? Chaza leyo nto futhi yena. Okay, ungalo futhi. Mina Bethu le cherry mfethu besane mfethu kahle Condi this guy mfethu for 2 years. Lo mjitha mfethu wazothi ujola yedwa nje mfethu. I'm here. Uyaxoxa Angeke. Oh, sharp. Then I'm here to make you guys do couples thing where you guys are gonna exchange phone for 60 seconds. Kanjani? You wanna see ukuthi How? if no akachitele. Yabona I no see sister. it. You know why I'm playing this game, my sister? Awasikhonza ongayenzalo Ngiyenzani? Uzothini efonini yami? njengoba uthandana 5 months. Ungithanda ngempela 5 months ushoyo. 5 months akatshela ukuthi 2 years. Umjitha wazo 2 years icherry yazo 5 months. So my sister, you don't want with your phone or what? Angifuni khona. Abanga the situation is really confusing because on the boy side yabo umjitha yena wazokuthi yena he dated yabo this hand for 2 years yabo. The hand says mina ayingeke I dated the guy for like about 5 months kanje yabo. Manje wanted to find out ukuthi wana loyo 5 months loyo mfethu bevele le cherry le up to no good yabo la mfethu. Yeah, this episode is very confusing yabo. Then
kwenzakalani pho? Siyakhombisa nje. Abamanga wena kahlali. Siyakhombisa. Ama-life bites awani pho? Awani ama-life bites pho? Ingawo ungafuni nefoni. Sikhona wrong wena ngenza isima kahle kahle. My sister steady phone. Wena yakho ikuphi? Hayi ifoni. Khule kubhola ubuff naye. Ayina password. Okay. Steve Biko lo. Ngine yakho phone. My sister ufuna ifoni. Oh, You're cheating. Nah, my sister was looking at her. Yazi abafazi abahle kanje ngenzani my brother. Ngenzela amasita wami ababachitela. Mina I kiss them because she's beautiful. Manje she's cheating. She's hating me and you, my brother. She's hating me and you. She's dating a lot of us. It's how dala ngomjitha nje. Relax, brother. Relax. So kala ngeyakho phone. Ufuna ukuthatha bona awunandaba nayo my sister. Such I love you at the top. Mara my brother, what made you love her? What made you love her? Indlela esikhula ngayo kudala. Kodwa kwaba selasegimi ngo-2 years ago. La ngakwazi ukuthi ngim-approach khona. Ngizama ukumenza umuntu wami. Wangivumela naye bengazi mhlawumbe lento uyangenza isilima kuleyo nto. What made you love her? Ubuhle bakhe indlela yiyona. Yeah. Nendlela nendlela nje esasana ngakuqala esikhulu umuntu oyingazi usuka nokuhlala up to that. Oh. Phela ovela such sex. I love you miss Nut. I miss you pregnancy. This is your wife, my God. Yes. She's beautiful. How do you do? Oh, you said you guys have been knowing each other. So why didn't you take him serious before, my sister? Earlier. Firstly, I said I type here good. Oh. What's up, Danny? What's your mind? Women's in favor. The man ngakufile. Ngifuna. So you're telling us already that you're cheating, my sister, or you are not cheating, but it's just not your type. Mfethu seyivumile ntombazane siyachitha mfethu hayi seyivumile nje mfethu yabona bese amacheri no amahands kusaka dry. Yeah. We are not cheating, but it's just not your type. Bazokhaza ama-life bites lawa kintu wathathako bagcine last week. Mosquito, langlunywe mosquito. I said one. How? You love bite vele. That's fine. That's fine. Oh, check my sister. When we love bite. I don't see a love bite, to be honest, but Ukawubona ingane bokhuluma nami. Ngakwazini mina. such meet my sister if you have. Ngiyabuza phela ngakwazini. Phela. Hayibo. Kushiwa igazi. Ilaphi igazi. Ingakho ungathwali ifoni. Ubona my sister lethi. Ngiyabuza phela usungakabomi. Mfethu umthiza ngisho ukuthi babe bamshaye nangosini mfethu efonini mfethu yabo manje sekuyabuya konke lokho siyarecord ukuthi this hand vele unawo ukwenza zonke lezi zinto lezi yabo angizibe nasefonini enze usuke busy la mzuzu leyo mfethu usebuya nama-bite yabo something is up to no good la mfethu something is fishinyana la Kusona mina. Ngoba ngaso sonke isikhathi ungapheli 2 days ngabonananga. Manje seyaphela. Uyapheli 2 days manje sibonananga manje. hello 2 days Awusebenzile. Noma usebenza wadlala ngawo. I don't understand. usazochaza I don't understand. So my sister, when you saying you're not cheating but uputha kusitype yakho ngikuze kahle leyo yona ngizwile kahle I wanted to take you here. Check the pictures. sazoshubani la Awusivulele lapha. yabo. So fam, if you've watched this video up to here where I am lang corner manje kindly like, subscribe and share. If you are new before to like, if you are
please bafethu, please be part of my community bafethu. Subscribe to your boy bafethu. The boy Kamotion, yabo. I'm still going never mind. Catch up on the vibes. Alright. Why for that place in Miami? Okay, what you doing? How? We are playing. It's a one with the phone. We are sad. Uthi anything or it just wasn't bought by him, my sister. Ungikile imali mara ngithenga phone. Oh. Uyenzeni manje? Uthi umnikile imali mara akathekanga. Ufithe phone vele. Wenzeni? Unitshela ukuthi ngithenga phone. Awafethu, amantombazana awalungile yo. Like wayenzani imali ke because azange phethe ayithenge phone wayenzani. Phone bangithengile. Wathengele ubani? Ubonga kunika imali. Awuhloniphe nje kancane. Bazophansi awala ama-last bites wathatha ama-last bites. Wangempanga. Wathatha. My brother ngisethi I love you back. I see you, maybe you are Dala bafethu not promoting violence. Ngibhekela mina. uyakhona. Ngakhona ngibhekela mina. Ifoni ngiyayazi. Nice kid, please. Ngiyaxayela ngasekwazi ukuthi. Angisho uyabona lo. Useyive ngiyabinga ne-heart, maybe it's you. Hayi akusemina-ke lo. Uba lo. Ngena sibona. It's not you, that person. Akusemina. Oh. Futhi nalo akusemina. 2 we're counting. Awukhuluma naye mina. Ngikhuluma naye ngo izolo. Lakhona engiziba futhi nakhona. Awumela kancane. Ikephi la? Come here. Yazi uyangijwayela wena. Yazi uyangijwayela. Ikephi la? Wawukuphi la? Awushada usendlini la wena. Uzomela inhliziyo mfethu umjitsi. Ngiyasayithola le phone. Hawu uyangijwayela. Ngiyasayithola le phone. Hawu ngijwayela phela. Imali yami because Hawu uyangijwayela. kaloku angixhaphaza wena la ngaphandle. Nawe ngiyakuthola phone yakho. Yahlanya. Okay. All right. Let me search for more. My brother. Now I'm working for you. Don't worry. I am your employee too. Uyaphi mara wena? Kuphi? Wena. Mangiyaphi? Mawuza lapho uzothini? Uzosiza mina. Ebani. Usizelani? Ukuthi abone ukuthi wena Angiyafeba nje. Kana uyibona manje ngisho nawe. Hawu. Ebani. So is it okay because khona yabona manje my sister? Ungamlwisi my brother, ungamshayi. Angisho sifuna ukubona ukuthi uyakushitela yini. Awani last bite. Angichazele ngama last bite awani. Awani. Azamana bite awani. Awani Azamana bite man, ingaze khaya impama. Ibona mabona le phone. Wena uyasebenza kahle kahle wena. Yeah. Uyasebenza wena. Into sisiplane mina nawe yaphelela laphi? Fethu, kuningi okulapho. Leyo phone ulibuyisile thina mina ngasayithola leyo phone. Yeah. Ngasayithola leyo phone. Uyazi? Ngiyazizwa ngithini? Ngiyithola le phone. Bangifuna Insizwa-ke le yabo mmeke wangamnikeza ngempela le phone le ngizobona ukuthi hayi this guy is a really Zulu gent yabo umZulu wangempela lo mfethu ngizobona ukuthi hayi kuma status sibona ukuthi abakhayide na maybe bayakhayida kanti ungayidinga nge status Ingakho wena. the guy with the ring is your boyfriend. Who's this guy to you? The guy with the ring, having the ring is your boyfriend. Who's this guy to you? Ngikhuluma iqiniso manje. Anganabona ukuthi wenzani. Wangasesamba la mamela. Awangisana before. No. Yini ukhamba manje uhlala ngesikhathi sakho uhlala ngamangama. Bongiphi imali mos ngizothini? Bongiphi imali? Uzokukhokhela lokho. Uzokukhokhela lokho. All right. uzokhokhela kanjani awuzokhokhela kanjani bafethu comment section uzokhokhela kanjani Are you gonna pay his money back? Ngibhatalelani? Ngoba uyidlile. Kanjani? Unjenje yimi ngathi ngilufuna kade. Awuyangidakeka wena. Thatha ifoni yakho. My brother sewenzani manje ngalo mama? Uyangidakeka. Ifoni ngithatha le phone ngihamba nale phone. Phone yakho.
ungamshaya. Ngifuna le phone. Uzoyithi khona Imali kabakati. angithenganga ngemali yakho le phone le phone ngithengele umuntu wakho. Umuntu ohlala naye ngothi. Ayizona le phone le wena bunayo from last year leyo phone. From last year le phone. Wasasa imali kumina uthi ufuna ukuthenga iphone ungena phone. How long have you been with your boyfriend? Enza manje iphuthe kuzo eJoswell. My papa, ungamthatheli kanjalo. So how long have you been having this boyfriend, my sister? For you. For a year. So this one you started taking 5 months ago. Serious? Akazi ngimthathe serious. Even now? Yeah. Ngicela nje ukuthi ungiphi imali. Oh, so your boyfriend? Situation is even getting worse, Bafethu. Situation is kuyabila-ke manje inkinga iningi. Yeah, umuntu wami ngiyamthanda yena ungiphi imali naye. Oh. Ayongihloniphi la ngixhaphaza. Kanjani? So my brother ungabi phela. Imali yami Usho mafuna ukuthi sibambane. Singabambana bafana sibambane. Ungamshaya my sister. Singabambana bafana sibambane. Usho mafuna ukuthi sibambane. Advantage Uyasibona ufishane ufuna ungibophisa wena. Wena mawuzibhekile uzibona uyithathe yamari. Ongomela lapho. Yini okuzongqoqa? Ufuna imali? Phela wena wafika ngibroke ungana next. My brother ungamlwisi please. Ngicela ungamlwisi. Engicela ukuthi ungamlwisi please. Ngiyacela but ungamlwisi. Uzokhokha ngani bro? Uzokhokha ngani? Yini ezokwenza ngikhuliseke mina? Ngikhululeke. Ukhokhani? Kwazi ngibe ne-happiness nami. Uzothola omunye umuntu okusandayo. So that's your solution, my sister. Normally I would say you should take the phone, but now the problem is I don't know if he really bought that phone because you guys were not dating then. So my brother, when you took her serious this 2 years young. Mshithi usekhalela imali yakhe, mfethu imali yakhe kayispendile. Yazi imali engayikhipha nginika wena ngale phone leyo. Yazi ngitshela ukuthi kwenzaleni ne? Ngiye kuye ngathi ngifuna ukuthenga ifoni. Le phone ngithengele umuntu wami. Not yet. No. Oh, okay. So Imali ngispend on maintenance. on maintaining yourself. My brother, it doesn't seem like you're gonna get your money. So what are you gonna do with it? Wena wazi kahle mhlophe ukuthi uzokhipha imali ngaso sonke isikhathi. Umuntu mefuna imali umuntu wakho uyamnikeza imali. Uzofika kanjani masombambenza lamasimba wenzayo? So wenzani ngayo wena? Apart ukuthi ufuna ukuthatha ifoni, what are you gonna do with it? Ayambe uzobeya phela ufuna uthu. Yes, so mara apart ukuthi ungakhulumi ngokuthatha ifoni, what are you gonna do with it? Usufuna yena manje wena siyamvuna manje nawe. No, what are you gonna do with it? Uyamshiya or kanjani? Uzomshiya. So uyamshiya manje. Kodwa ngapha nefoni yami. Mshiya. Ngapha nefoni yami. Kanjani? Ngiyangokukulala nomuntu okade ngiyindoda esolo. Ngikwenza lokho mina. They come from the man. Wena mawucabanga waye ngihambile ngayo kwenye indoda ukhona. Mose he came to Mhlawumbe khona ikhonto into engawanisi ngayo. Manje ukwatela ngeke. So what is it that is not doing that makes you, my sister, want to? Yonke into Ngiyangixhaphaza wena. Yazi ngixhaphaza. Sonke lesikhathi into ngwaza ngikusho lokho before uzokusho manje. Ngizobhetsha ubani Nkosi. I understand, but angisho manje bathi ifoni abathenganga imali yakho. If uyithengile wayisa kuye bese understand ukuthi unesleep manje mase kunje phela ngeke angisiyakhomba ukuthi umuntu onjani usiyaziveza ukuthi uthi ifoni Okusalayo umnyobile. Unamanga wabanje ikunzi eJosi lo ephuma emsebenzini ngamzamela emawuthenga ifoni ozoyithenga ifoni ayithandayo ikubhika inkinga lapho ile ngaswakali lapho Ngizitshela ukuthi bengimanje inkonzi le. so you lied about it. Yes. So there's nothing actually when if this ends there's nothing pain in your heart, nothing, zero. This whole thing was a lie. Yonke lento beyingekho. It was just a game nje mfethu umlilo amaphepha into edlulayo. Uthi manje ngizojana yakho.
Oh, and uthanda yona. Extra man, yeah. lesizwe masimba Ungamshayi brother, ungamshayi. If when you wanna beat a woman, you can just leave, my brother. We don't wanna beat a woman here. ngifuna imali yami engamnika yena uthi ngifuna Umfonele unikeze ngoba mina ngifuna ukuyithatha manje wena uyithenga. uyamfuna nawe No, angimfuni. asesilethe ibheke kuwena uzofila kanjani wena If ever ngazi ukuthi ngithengile ifoni nginganayo. no umnikeza imali umnika imali yokuthenga ifoni Yeah, there. Manje kumele ufune imali hayi ifoni. hawu asifoni Hawu. Ukubuza lebhuti. Mawudoji intombazana. Thola ukuthi leyo ntombazana yakushitela Ucabane nje sucabane. No, ngizohamba vele. Hawu. Mara why intombazana ichita and I think it's okay. uqonda ukuthi mina ngizokunikeza imali uhambe uyofika kwenye indawo ngemali yami Uthi ufeba ngawe. Hayibo. Nenzani Chebe manje? sengena nawe manje Ufuna ukulwisa mina manje. sengena manje Ukulwisa mina manje. umuntu wami ungeke uhlala lapha manje wena ufika ujikela manje Angijikeli bafu. Mangafuna ukumshaya ngiyospend with you. ufuna ifoni yami kuyena ufuna ifoni Uthi uzokwenzela imali. Uzokusendela imali. asede manje ngila Uzomsendela imali manje what? Ngeke umsendele. yabo ukuthi sima lo muntu Hawu yangiyena. Ngeke akusendele imali. hayi wona umthwala masimba wena Brother ungamlwisi kanjalo. Ungamlwisi kanjalo brother. ufuna imali yami asede imali yami manje ufuna kwazi ukuthi Kuza ngempela Joseph, kuza ngempela nje. Imali, ufuna imali manje. Hey lo muntu mhlambe usaspenda, waspenda. Imali serious. Uyazi nawe usakho imali ozoyithola manje. Sefuna nje mhlambe cherish into umqondo. Ithi baby yabo ngiyasola, yabo wara. Ayikho lento ebengisho zami yabo ukuthi bani ngi-situation kodwa nje kho mali asazayithola. thanda wena ngiyakukhohlisa la ngaphandle kanti Aba uyazixoxa kanani wena? faka imali yami Okokuqala uyazixoxa. Imali yaphela manje, Ukuthi ungakanani? Hayibo. Ashiye bafu. futhi ngifuna imali yami So wabona manje so uzobhadela manje. Lezi zinto lezi. Hayi okokuqala. My brother wait uzolimaza ibheke bese Hawu. awuyithenga. manje ngingena nawe manje Ufuna ukuthatha ibheke manje. sizohlangana wena sizohlangana ntaba masohlangana ngijwayele masimba wena angezi la kanjalo uzoyikhokha imali yami ngokani sona amadoda akho lawo bese kunikeza imali yami ngikhokhele imali yami namhlanje sizophinde sihlangane futhi usukhokha imali yami mase sihlangane uzobona Manje uyazi. uyafuna lo muntu wakho lo ngoba uyakuthi ufuna yena lo Manje uyazi. Oh man, why you cheating? Why you don't love your man? asikhulumeni phansi ke siyahleba siyi-2 sawubheke loya muntu ubheke mina ubona No, I don't, but why are you doing the okokuqala lo muntu akaze ngimthande wafika ngamtshela ukuthi akusiyi-type yami ngamtshela So the guy was forcing the situation. Nti kanjalo yabo. Afethu. Yo. We live, we learn. Life goes on. That's him. And then afosta phela ukuba ku-relationship nami and nami ngikupretenda yabo nje bebhizi ethi ungileli nawe akazalala nokulala nami ma ngiyakuyo bengihlezi ngishaya i-excuse wait, my sister, zangawulale naye. lutho 5 months. 5 months. Hayibo. Yo. encane phela ngambona mfishane Wait, what is nani? People Oriental. yena mfishane iblack luncane yonke into ngaye nje mfishane So what was happening when you guys were sleeping? phela isimaphilodini amkhurathi So that's when you guys have to sleep. yeah. How did you find that? Ngithe I'm not ready phela wathi asithina sami uzokhuluma ngizitshela ukuthi ngiyitshintshe yes But it's not a good thing for you to do that. my sister. Why? Do you think it's a good thing according to you? Ukulala ngamajita.
No. Umuntu wami nomuntu wami mina. Oh, that's not your person, according to you. I don't know, but I do what Hayi you nawe ubuyaphi manje? bengiyalapha my sister, manje Ato Joseph, you do what you do. I'ma keep on doing what I do best. Yabo, so now I'm bafethu. I'ma keep on doing what I do best. Uploading my videos, yabo. Yeah, into kanjalo bafethu. So please kindly like, subscribe and share like. Yeah. Catch up bafethu. Be part of my community bafethu. Thank you for watching. Peace fam.